Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele. Siyambonga izindlalifa zezulu. Siyambonga bahlobo benkosi yethu uJesu Kristu. Ngicabanga ukuthi kule ngosi esikhuluma khona ngey'nkonzo zokubonga nokumdumisa uNkulunkulu, sigcinane ngosuku lwangolesihlanu saba semvuselelweni emiyudeni ngomgqibelo nangesonto. Izolo safaka inkonzo yangesonto ebesiphathelwe ubaba umfundisi uZulu. Ngiyakhumbula ukuthi ngangikhulumile ukuthi sizoqala kuverse 22 weHubo 37 noma sizoqhubeka naye. Kodwa mangithatha ukubheka ngilalela ngathi sofanele siqedele icilongo levangeli i-118. Kufanele sidedele u-118. Ngiyafisa-ke singakayi lapho ukugcizelela lokhu. Ngiyafisa nje ukugcizelela. Bazalwane, ngangicele ukuthi uma singena sonke emkhosini, ngiphinde futhi masingena emkhosini sonke njengekhaya lezwi, ngiyacela ukuthi ngitshelwe, ngibikelwe. Kwaba neformat esibikelana ngayo noma indlela ngathi uyabhala nganithumelela ukuthi uzokushaya amafushane ubhale uthini. Njengamanje-ke ngiyajabula abazalwane sebeyayingenela emkhosini. Asikho isinqumo esathathwa esithi uma uzingenela emkhosini bikela ubaba uNsibande. Ngiyacela nje silungise leyo nto. Akaze kufike la kuthiwa uma umuntu ezithathela owakhe umkhosi akabikela ubaba uNsibande. Kodwa noma kunjalo anginqabi uma uthanda ukungibikela, kodwa musuzithola uphoqelekile ukuthi ungibikele. Khona baze baxolise ukuthi abangibikelanga ukuthi bathathe imikhosi yabo. Futhi ungabi namahloni uma uphuphe udla usuletha iphupho lakho usho uthi ngisemkhosini ngicela ungaphumi emkhosini. Angizothi mina ubungangitshela ingane, cha. Bazalwane, ngiyafisa nje ukuthi sikhule siqine. Akukho wrong uma ungitshela, akukho wrong futhi uma ungangitsheli emkhosini wakho. Ngethemba siyahambisana. Bengifuna ukuyilungisa nje lento ngoba khona sebeyithola bexolisa. Cha, uma uyingenela emkhosini wakho ungangazisa. Uma uzwa ukuthi kuyavuma, uma uzwa futhi akuvumi, khululeka nje. Sisenkululekweni kahle. Asizophila phansi kwemithetho, cha. Kuphela nje ngicela uma sihlangana sonke. Nakhona futhi mhlambe kuzohamba kuhambe bese kuyadlula, singabe sisabika ngokukhula kwegroup. Ngoba ucabange nje kulo mkhosi esigcine ngawo sisonke wokubonga, kade kungene abantu emkhosini aba-over 700. Ama-messages lawo afika ngey'nsuku ezimbalwa ethi umuntu ngiyangena emkhosini, so kungenza ngibe busy nami. Kodwa-ke ngizosho uma sengithi ngiyacela ningabe nisangibikela, sengibona sonke sesiqinile, sesiyaqina, sihamba ngendlela. Kodwa masingena njengegroup ake siqhubeke sibike, kodwa nibe nakho ukwazi ukuthi leya ndoda ithwele yona. So-ke uma umuntu eseyingenela, angithandi ukuthi ngithi singakwenzi, kodwa ngifuna ukuthi ngithi akekho ophoqelekile ukuthi akwenze. Ngiyabonga-ke, bengidlula kulelo, ngifisa ukuthi siliqonde, sili-understande kahle. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyabonga nje kakhulu ukubambisana ekhaya lezwi, sibonga uthando nesinikeza lona. Thina bakwaNsibande sizizwa sithandwa ngendlela emangalisayo. Siyazizwela futhi ukuthi siyakhulekelwa, nisithwele ngemkhuleko, kuyezwakala. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Niqhubeke nokusikhulekela, niqhubeke nje ningapheli amandla. Soze sihambe kulo mhlaba ngoba isithe singusathane aseneme
usathane nje akeneme. Namanje ukuphila kwami kusazingelwa, nokuphila komndeni wami kuyazingelwa. So ningakhathali ukukhuleka. uNkulunkulu asisize, asinqobele izimpi zenyama, izimpi zokuthi usibanibani ngcono simbulale. Ayifuneki leyo nto. Kodwa futhi angiphiki ukuthi ngeke ngife mase sifikile isikhathi. Kodwa ngibona ngathi okwamanje asikafiki uma ngibuka umsebenzi uNkulunkulu awuvulayo ngekhaya lezwi. Mkhulu ngendlela oyisimangaliso, mkhulu ngendlela eyisimanga. So imikhuleko-ke siyayidinga, siyayicela kakhulu. Ningaboni isithule ngesinye isikhathi, asithule ngoba sekudlulile. Nosathane uthi uyalalisa, asizulala-ke thina siqwashile, siqondile isitha sethu singusathane esihamba sibhodla njengebhubesi elibhodlayo, sifune somgwinya. So-ke impilo yethu ayikho right noma ayiphephile, ngiqonda ukusho lokho, ayikho right, ayiphephile ngempela. Usathane usifuna sithule, singasakwazi ukukhuluma imfihlakalo yasezulwini. Kodwa-ke siyazi ngemkhuleko yenu uNkulunkulu ngeke avume. Kodwa futhi ngifuna ukuthi ningamkhohlwa u-Isaiah 57 uvesi 1 novesi 2 okubeka kucace ukuthi uyasuswa umuntu olungileyo kwababi ukuze ayophunyuzwa. So uma kufika isikhathi sokuthi sisuswe noma ngisuswe, kuyobe kungasho ukuthi iyobe ngasaphendulekile imikhuleko yenu. Kodwa uNkulunkulu obona konke nowazi konke uzobe sebona ukuthi sekufanele-ke manje angisuse noma angithathe noma asithathe ngezathu zakhe. Kodwa ningalingi nicabanga ukuthi kobe ungaphendulekile umkhuleko wenu. Kuze kube manje uyaphendulwa. Ngiyakhumbula inkabi eyayingithinta mhla ka-6 November. Ngokungithinta kwayo yayithe ngakusasa angiqaphele kukhona abazoqhamuka, which was 7 November 2022. Namhlanje sekudlula inyanga engaki. So-ke siyamthemba uNkulunkulu. Alikho iphutha kuyena. Angidlule lapho. Ngifuna ukukhuluma ngale nto. Ngiyaxolisa. Ngiyacela-ke siguqe sikhuleke bazalwane, siye kuNkulunkulu wethu ngomkhuleko. Baba ongcwele, baba olungileyo, siyabonga ukuphila osiphe khona sonke ekhaya lezwi kuze kube manje. Nalabo bathathayo siyabonga Nkosi, ngoba sikholelwa ukuthi baligijimela ibanga labo, baphethile ukusindiswa kwabo, bayikulwela kulokuhle. Ngiyakholelwa yilokho Nkosi, ngoba akekho umuntu osekhaya lezwi okufanele afe ayisihogweni enomkhuleko uRoma 10 verse 9 owakhulekwa iselelesi wathi Nkosi namhla ngizoba nawe eparadise. Uma sonke besingavula amehlo sihlakaniphe sibone lo mkhuleko uvula izulu, abagulayo bethu belele embhedeni yokufa ezibhedlela nasemakhaya, sibakhulekise lo mkhuleko emva kababa uNsibande, liyavuleka izulu. Kwangathi umuntu angavuleka amehlo abone. Bangakanani abantu esobangenisa ezulwini ngalomkhuleko. Uma ephile lulama umuntu bese sibatshela ukuthi abavuma izono zabo, ngoba akakwazi umuntu ukungena ezulwini izono zingavunyiwe. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, siyabonga ivangeli osiphe lona eliphathekayo, elizwakalayo, futhi imiphumela yakhona ibonakala sila emhlabeni. Akuyona yosimangalisa sesifika ngale sesibona singangena ezulwini, noma sibona singena singazi singene kanjani. uNkulunkulu osithandayo osifundisayo, akekho ozongena ezulwini engazi ukuthi ungene kanjani, futhi akekho ozolahlwa engazi ukuthi ulahlwe kanjani. Ngoba amaqiniso Nkosi uyaweneka njengomuntu eneka iwashingi yakhe kulayini, ubona iwashingi ewashekile nengawashekile. Siyakubonga uNkulunkulu wethu nangalesi sikhathi. Busisa yilona loyo lalele, hlale phakathi kwaleli bandla lakho lasekhaya lezwi, uhlale phakathi kwaleli bandla lakho lasentabeni endlu kaJehova kuyabonekelelwa, uhlale phakathi kwalona loyo oyilunga lalamabandla amabili. Siyabonga ngoJesu Kristu, kuyibandla lakho olithenge ngenani elikhulu, olithenge ngegazi lakho. Thina abanye sibonga umusa okuba ingxenye.
Ngiyacela ngegama lenkosi uJesu ukuba ubalethe abantu Nkosi, bakhululwe emandleni obumnyama, benze ekhaya lezwi, bazozwa indaba ezinhle, bafe bahambe baye ekhaya ezulwini. Siyabonga nangalesi sikhathi, ubusisa-ke Nkosi lona loyo olalele, ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, asiqhubekeni. Ngibuka isikhathi seku-10 minutes no-30 seconds sekuyadlula. Akulutho-ke, kusho sizodlula kancane ku-15 wethu namhlanje. Asifundeke abaseThesalonika bokuqala chapter 5. Soqala kuye uverse 16 sigcine kuverse 22. First Thessalonians chapter 5 from verse 16 to verse 22. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha. Vivinyani konke, nibambisise kuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sifunde abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku verse 22. Sikulo-ke lelizwe lithi kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Kuyo yonke into mbonge uNkulunkulu. Bazalwane, kukho konke uNkulunkulu asimbonge. Asimbonge kukuhle, simbonge kukubi. Simbonge ekuseni, simbonge emini, simbonge ntambama, simbonge ebusuku. Simbonge ngezikhathi zonke. Ngiyakhumbula kunengoma esho njalo noma eyisho njalo endala. Mbonge, mbonge, mbonge ekuseni, mbonge nasemini, mbonge, mbonge, lize lishone ilanga, sibonga uJesu. Awuhe, ngalikhumbula leli culo. Ngalikhumbula, wayelithanda ubaba wami. Wayelithanda ubaba wami. Asidlule lapho. Mfundisi uNsibande. Ngangingazi nami kodwa ngibizwa ngumfundisi uNsibande. Jesu kufuna ukubongwa bazalwane. Sithi Jesu Kristu inkosi, udumo kuNkulunkulu ekhaya ezulwini. Siyamazi uPhilip chapter 2 uverse 9 kuya ku-11. Asibheke-ke amaHubo 103 uverse 2. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Ngiyacela siqedele icilongo ingoma 118. Sibambe izinto eziningi esikhathi esisodwa. Indaba yokubonga uNkulunkulu isithintisa ngapha nangapha nangapha. Sigcine sikuverse 3 wecilongo levangeli, ingoma number 118. Ngizocela ukuyiqala bese sigxila kuverse 4 siyazi sesiqedile ngayo. Angazi uma sizoqeda ngoba phela uNkulunkulu vele ambule nje. Balibusiso zakho isihloko sengoma. Mhla ukhathazeke emhlabeni la udiniwe ephelile amandla, balibusiso zakho aziningi na. Ubonga inkosi ngazo ungasoli. Uthwesiwe umthwalo osindayo na. Siyasinda isiphambano sakho la. Ngakho-ke bala izibusiso zakho uqine, khona wobalula umthwalo wakho. Ukubala ibusiso kwenza umthwalo ube lula. Ingakho leli uverse 2 ethi ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Ukungayikhohlwa imisebenzi yomusa kuyaqinisa. Ngakho-ke umbuzo uthi uthwesiwe umthwalo osindayo na. Siyasinda isiphambano sakho la. Balibusiso zakho uqine, khona ubalula umthwalo wakho. Verse 3. Nxa ubona abanye benemfuyo, bheka imfuyo yakhe phezulu. Balibusiso yeka zinhle hle, ifa ligcinelwe wena ekhaya. Bengingafisi ukungena efweni sikhulume ngefa, kodwa mhlawumbe uNkulunkulu masingithuba sophinde sikhulume, kodwa ke siye kuverse 4. Impi isashisa, qina uthi ngo. Ungesabi, nanga uJesu nawe. Nazi ingilosi zokuphatha ke zokuyisa kahle ekhaya ezulwini. Bazalwane, uma impi isashisa,
ungesabi. Ngikhumbula uJesu eseGetsemane, impi yayishisa, ukuthi izimpi zikamoya abantu abazi sizilwa kanjani. Sizilwe emkhulekeni kakhulu, yayishisa impi. Watshela abafundi bakhe ukuthi abakhuleke la, yena uzokhuleka lapha. Yini yayenza uJesu angakhuleki nabafundi bakhe? Wayengafuni bamuzwe ukuthi uthini. Wayengafuni babone impi abhekene nayo, ngoba uJesu wayebhekene nempi enkulu kakhulu edlula abafundi. Mina bangcwele ngizonitshela nje ngingahlonisi, ezami izimpi zinkulu kunezenu, zinkulu nje kunezenu, ngeke uyiqhathanise. Yindaba ezami izimpi zibe zinkulu kunezenu, ngoba uSathane uyazi uma eshaye nina, ushaye wonke lo 4,700 osekhaya lezwi ushayile. Kanti uma eshaye wena, ushaye wena wedwa nje, mhlambe nomndeni wakho-ke. Noma uma eshaya umfundisi, ushaya umfundisi othile nebandla lakhe. Yabona uma eshaya mina uSathane, ushaye laba befundisa aba-over 600 abasekhaya lezwi. Ushaye laba bazalwana abaningi kangaka bamabandla ahlukene abasekhaya lezwi. So uyazi ukuthi uma eshaya mina, ushaya inyoni eyodwa, kodwa kuzofa ey'ningi. Or ushaya inyoni ngetshe elilodwa, zashayeka zaziningi. So yingakho ngihlale ngithi ngiyacela ningasikhohlwa kaNsibande ngemkhuleko yenu. Impi iyashisa bazalwane. Impi iyashisa. Sike sizwe sikhuleka ukuthi ya impi iyashisa. Kodwa bakhona abazalwane basithwele ngemkhuleko. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani. Ngakho-ke uma impi isashisa, ungesabi ngoba uJesu nawe. Usithembisile laphaya kuMathewu 28, ngicabanga ukuthi kuverse 20. Wathi ngizoba nani kuze kube sekupheleni kwey'nsuku. Bazalwane, unathi uJesu, ngeke asishiye. Ngeke asishiye, usethembisile. Waba nabangani bakaDaniel engazange abathembise. Hhayi, wayengabathembisanga. Kodwa bathi uma bengena esithandweni somlilo yakhala inkosi, yathi asifakanga namadoda amathathu. Ngibone eyesine. Yayisiyisola ethi, hawu madoda, ngashisa kanti obani laba engibashisayo? Ngabashisa amaqede kwehla uNkulunkulu. Ngabashisa amaqede kwehla indodana kaNkulunkulu. Kanti obani laba na engibashisayo? Yabona-ke nathi kufanele uSathane athi uma ethi uyasilandela athi hayibo, kanti obani laba engibalandelayo? Obani laba? Ngoba ungathi emini baholwa insika yefu, ebusuku baholwa insika yomlilo. Kanti ngilandela obani? Funa kungiphinde okwangenza eGibhithe. Ngoba phela uSathane wayeqhuba uFaro, wagcina ecwilile ney'nqola zakhe. Hhayi bazalwane, ake sibheke kuJesu. Bazalwane, uJesu ungesabi, ukhona eduze kwakho. Ayisona isikhathi siyahlupha, siseqe kakhulu. La kuthi nazi iy'ngelosi zokuphatha kahle, ngokuvuma kwenkosi ngiyacela ukuyiqhuba kusasa. Manje ngisakhuluma imisho emibili nje. Impi isashisa, qina uthi ngo. Ungesabi, nangu uJesu nawe bo. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, siyabonga. Udumo lungolwakho, lukufanele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo, ube nentambama enhle. uJesu Kristu inkosi.